I-sodium ingenye yezinto eziningi ezitholakala emzimbeni wakho futhi kulula ukuyihlola ezindaweni eziningi zokuhlola. Ubungake wezwa ngokuhlola kwe-sodium futhi ngokuvamile izinga ukuhlola kumalebhu amaningi futhi njalo iziguli ezindala zithola ukuhlola kwe-sodium. Kungani i-sodium ibalulekile? Ngoba ikusiza ukuba nempilo ende. Ukuba ne-sodium ephansi kukwenza buthaka. Ungase ungakwazi ukuhamba kahle, ukozela ngokweqile, ukozela, ubunzima bokuhamba futhi ezimweni ezimbi kakhulu, ungase ugcine ngokudideka, ukuquleka, ngisho nokuquleka. I-sodium itholakala kalula, iphathwa kalula, kodwa-ke kubalulekile ukwazi ukuthi yini ebangela i-sodium ephansi. Abantu bacabanga ukuthi ngokuthatha amaphilisi kasawoti noma usawoti ekudleni kuzolungisa i-sodium yabo. Lokho akuyona indlela efanele. Yini ebangela lokho? Hayi-ke, i-sodium njengoba ngikutshelile ilawulwa ngokuqinile umzimba futhi ngokuvamile kunezimbangela ezithile zokugula ezibangela ukwehla kwe-sodium. Indlela elula yokuthi kungani i-sodium yehla kubantu abaningi, ukungenisa amanzi ngokweqile. I-sodium ephansi, njengoba ngishilo, ivamise ukuba yisifo futhi udinga ukubonana nodokotela wakho ukuthola imbangela yaso.